ufuna ukulwa nami? Ufuna ukulwa nami? Ufuna ukulwa nami na? Allo, hello. For aviators sifuna ukubakhomba ukuthi kunabanye abantu abachitheliwe. Tshwala. Mina bengicela ungiphize. Ungiphise kumagcini. Yo. Kunabanye abantu ntwana. Mamela, kunabanye abantu. Ngicela uzomzumela uyakhala guys. Yo. Mara ngithungitshela kunabanye abantu abachitheli empilweni. Viewers, let's watch this video. What up YouTube, this is your boy Sitshola Mondralama 1.1. One man, one bullet, can't tholakala. But I'm happy the test of joy. Damn man. That's a bar. Ngisho ukuthi ngikhuluma English, my English is English. What? Bro, what are you talking about, man? Natural. That's a bar. Yeah? Mfethu ngikhuluma nawe kahle. Size kuwe ezikhaphula. Manje wena Ngiyabuza uthola ukuthi maybe usesi wakho. No. Hayi, umama lami. Inkani yakho bhuti. Inani. Yo, uyabona abantu bokugqoka igqoko zabo bababa. Yebo manje soyangidakela ke manje angidakela. Wena ungathanda manje isigqoko sakho esamaso. No, angidingi nebrand yakhe le yase le brand akuna GT. Akuna GT. Uhambe uyothenga eseswazini. Hello. Hello. Sharp. Sharp. Na how long Mtsholo? 3 years. 3 days or 3 years? 3 years. Oh, 3 years. Uphatha kahle man. Anenkani so? Yeah. Phela inkani yakho uyamupha? Oh, not every day. Ngiyabona ukuthi Mama, something is not right here. It's like the boy. Mama, bheka ngicela They are not giving him. Nihamba nyaphi? Ufuna ukuhamba wena? Yeah. Mama, bengikhale sami because loba follow le parallel izosiphazamisa. Angithi singimele siye shop siyothenga izinto. Benginama plans ukuthi Since anenkani so, how much do you trust him? 100. 100. Uza wena. How much do you trust your woman? 100%. 100%. Marinkani yakho mfethu. So amakwatile Angikwatanga just ngidinwa ile nto sizizelenza. makakwatile akakushayi lo. Akakushayi. Oh, awukhona. Ngiyakwazi. Just angishaya nabantu besifazane. Oh, shaya abantu besifazane. Baphatha Ngiyazi mawushayela isigqoko lezi. Yaso ngikubiza ngo-aviator. Maria yazangidakela. Abafana bamatekisi. Bangenapho utekisi ke manje. Hayi. Ebafuna ukubuza bangenapho utekisi. Okay, sure. Because now like uyangijwayela mina manje. Okay, sorry. Angithi sengiyasho ngibona lesigqoko yabona. Aviator. Yabo bafuna. Aviator. Damn. Okay, bheka mfethu. Yazi zange ukuzulwa or anything yabona. I'm here. Ukuthi kune game esidlalayo la kahle kahle yabona. We exchange phones for 60 seconds. Yabo. Yeah, so Kanti amagame akadlalwa ingane kanti. Bana. Uyochika ingane edlala 10-20. No, akakathi kumele siyenzeni. ngicela uyikhiphe uyenze kahle ne. Thank you. Ngicela uyikhiphe phone. Mina yami icimile ngiyasho. Mama ngicimile ngibhizi. Lapha mangisebenza ngibhizi. Ngibhizi mama today. Mama icimile ifoni yami mama. Mama icimile. Okay, mina ngicela phone. Mama icimile bafu icimile. Ngicela phone yakho. Mama vele amthemba lo muntu. Mama uyayithemba le parallel vele. Ubani para? No, Ubani uyayithemba le parallel bheka ithi ngikutshela ne. Amaphara ngizokukhomba ukuthi amaphara yenzani. Ngicela phone yakho. Anginandaba manje. Ngicela phone yakho. Icimile bafu icimile kunini. Ngicela umtshele ukuthi Mama icimile. Let's phone. Mama icimile. But yazi icimile phone yami wazi. Okay, Mara para ungagijimi nama. Ubani para? Ungagijimi nawo. Abo aviator. Wena nesigqoko senkunzi. Angiqhaqhazeli bafu. Inkinga ngithuswa uwe nje ububi bakho. Uthuswa yimi or uthuswa umuntu wakho? Angithuswa umuntu wami, ngithuswa uwe ububi bakho. Bengithi mekuthuswa umuntu wakho. Ungangifaki indabeni zakho. Yini namhlanje umphila?
Oh mphanga. That's why ngena ngaphi indabeni zethu mama singitshela indaba zethu manje angikhulumi naye mara suyafakaza. okay ngizothula mara ungasatsheli abantu indaba zethu Ifoni yakho konjiphi la? ile Eyakho yile yana. mama yazi Cela bengafanele ungivulele. sichikana mama Ungene ku WhatsApp. Ufuna sibe Ngifuna online. ukusearch ifoni yakho. Ngicela ungene ku WhatsApp. mama Since unenkani so ungitshela ukuthi uyacheat or kanjani. Ngena ku WhatsApp. yeah Usearch I love you lapho. mama yamsemba lo muntu vele Usearch lapho. akunamuntu Yeah? akunamuntu Cela usearch lapho uthi sex. Awukhonahali. Are you a good woman? Umuntu right. Akunamuntu. Utholeni ku sex? angitholi nix mama kodwa mama bengicela singayenzi le nto yazi mama bengikhale sihambe sijabulile ukuze sikwazi ukujabula sonke Cela ungivule. Cela ungivule ifoni yakho. azongena endabeni zethu Vula ifoni yakho silo lena. Aviator. Ngicela ungisearchele ngena ku WhatsApp. Ngicela ungisearchele I love you lapho. Ngitshela ukuthi uthola bobani sintsane nkani so. Sisekake. Bani umbali? mama Ubani umbali? umuntu engisebenza naye kunini ngisho mama Nolirato. ulirato umuntu like Baningi musi. umuntu nje like esiphilisana naye like Before siyakuda ne. Before siyakuda ngicela usearch lapho uthi sex. Kunenye into ngifuna ukuyibona. Abo aviator bacabanga ukuthi bahlanganiphile. Uyayithola? Ngithola bani? Ungitshele. Damn man. Yibo. Same people. Abo lerato. Wenzani lapho? mama isasho lo qala lo ulirato umuntu engisebenza naye bekuyipast yami kahle kahle ngibe kanjani umuntu bengijwala nami Ubani ngiyacela mama ngiyacela Ubani umbali? Ungamshaya. Ungamshaya. bafu yabo izinto zakho No, ngiyenzeni mina? bafu yazibona bafu yini lento ungitshela ungenelana Mina ngiyabuza Ubani mama umbali? abuza ukuthi bani umbali. no umbali bengiyasho bengithola naye Ujola naye. nangahlukana naye no mama angazi iWhatsApp wami uba busy angazi mama umuntu bengithola naye Futhi we ungamshaya. bafu yazibona izinto zakho bafu Aviator. Beka baba 20. cima lento bafu Ucimeleni. cima lento bafu Ucimeleni. cime lento ngoba manje uyakusomoshile somoshile Wena. somoshile Wena udlala ngalomntwana wena. Udlala ngalomntwana. Ungazostop. cima lento bafu For e. Ufuna ukulwa nami? bafu cima lento Ufuna ukulwa nami? Hlala phansi. Ufuna ukulwa nami? Ufuna ukulwa nami na? Hello, hello. Exit makancane man. Ngazostop. Mbambe kanjani? Make sure mbambe kanjani lo muntu lo yambona uBig Show. uyavumela uma ngibambe so Abobani abombali? mama Bayabuza ukuthi abobani abombali. bengijola nabo mama Abobani abombali. mama abantu bengijola nabo Ngoba ujola nawo. Ehe. Uyaconfessa nzile. bengijola nabo So masinta kuchithela usamfuni? Awusamfuni. Ngiyenzani umuntu angichithela nabo? mama Aviator sifuna ukubakhomba ukuthi kunabanye abantu abachitheliwe. Uyayithola? Mina bengicela ungithise. Ufuna ukubona futhi? angidingi nokubona futhi uyavuma Ungiphise kumagcini. Ngitshela lento ngitshela yona. ngiyeke check wena ngiyeke Ngizongitshela lento ngitshela yona. Mfethu, bye bye. Sisekake. Uhamba nami. Ngihamba naye. Uhamba nami. bathi amabhida amaphara ngabe Uyakhala? Kunabanye abantu ntwana. Mamela, kunabanye abantu. Ngicela uzomzumela uyakhala guys. Yo. Mara ngithi ngitshela kunabanye abantu abachitheli empilweni. Ungachithela umuntu omuhle kanje. Woza la. Ungachithela yo, ngicela ungitshela ukuthi ungachithela umuntu omuhle kanje. mama ngicela Wena isikhathi sakho siphelile. Bye bye. Ngihamba nawe wena. Soyenza round 2. Guys, nisibonele ukuthi kwenzakaleni. Usho ukuthi umjida bekachitha, alala namantombazana.
wafika mina igama ngubani Sijo Lamontra Lama 1.1 one man one bullet can't get can't tholakala bathi ngesingamla I'm happy ngidli test of joy damn please like share comment and subscribe uthini bafu awukaqedi okay guys please subscribe and like and share and comment damn man